Imphumela yokhetho lwakamuva izophoqa ukuzwana phakathi kwezitha zezombusazwe. I-ANC ithi ingxoxo zokusebenzisana ne-EFF zenzeke ezingeni likazwelonke. Ithi lesivumelwano singase senze bakhonye eThekwini nakwabanye omasipala abancane kodwa babalekile abafana noMhlathuze eRichards Bay, eNewcastle naseMdoni kanjalo naseMtubatuba. Ingxoxo phakathi kwalamaqembu amabili noma phakathi kwe-EFF ne-ANC kuzosilekelela ekutheni ekugcineni kube khona la singavumelana khona ngoba ayikho into ekhulunywa i-EFF enenhloso noma nenhlese yokudicelela phansi isithunzi somuntu omnyama ikakhulukazi abantu abahlupheka nabadla imbuya ngothi. I-ANC iphinde yaqinisekisa ukuthi ngeke yasebenzisana ne-DA nokuthi ithi inengxoxo ethembisayo namaqembu amancane eGreytown, eMgungundlovu naseDumbe. I-IFP ithi nakuba inike i-ANC indlebe kulezi ngxoxo kepha ngeke yasebenzisana nayo. Noma ngameli wezwe ukukhulumela lokakhulumeli kodwa siqhubekele saxoxa nabo njengoba ngisho nje ukuthi futhi sakhuluma ngomoya omuhle kakhulu kuzo zonke izinto sababekela futhi nezizathu eziholela ekutheni isithathe lesi sinqumo. Endabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.